uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Omi ngaphambili ke bangcwele umama umtshali wasemtubatuba. Haleluya. Ngize ngaphambili ke bazalwane ngicela kubingelela ngokuqala. Ngibingelele ubaba wethu ubaba umpostoli, ngibingelele umama wethu umama umpostoli uNtsibande, ngibingelele izinceku nezincekukazi zikaNkulunkulu, ngibingelele omama, ngibingelele obaba, ngibingelele abasha lonke ibandla likaNkulunkulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngize ngaphambili ke bazalwane ukuzobonga uNkulunkulu, ukuzofakaza ngamandla kaNkulunkulu angenzele wona kungekude bazalwane izolo. Haleluya. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu owayewangiholela ekhalezwi akangagcina lapho ngcina sengiwasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibonga ukubonelelwa uNkulunkulu ngisempini bazalwane akude izolo bazalwane ngiyengangena eswini senhlanzi. Ngimlalelile ubaba uJacoyini othe uNkulunkulu uyalalela abheka afuna ukuzwa ukuthi uma usesini senhlanzi uzobiza liphi igama uzothini. Haleluya. Ke bazalwane inhlanzi benibhekene nayo nje basiphila kulesikhathi sensuku zokugcina besi online bazalwane ngena ucingo ngisendlini nje bakubanda nje sisemkhosini ngithe kanjalo kwangena ucingo ngilibambe lo cingo ngisho ngifundiswe kona ekhalezi nasentabeni kaJehova. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Athi ukuthula lo muntu abese thatha umoya eqhubeka ekhuluma nami asintroduce ukuthi owasebhenki elithize usibani kanje athi ucela ukubuza ngilalele bazalwane abuza ukuthi i-debit order ethize ngiyayazi yini ngethuke ngithi mina nje hayi uthi kusanjalo athi nginocingo elizongena akhona into eyiningi bazongicela indaba yami kube nje ukubonga uNkulunkulu nokumbabaza ngingayisho yonke in details. Bazalwane ngiyabonga uNkulunkulu ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi umenze wasonteka ulimi uvesane wami expose uNkulunkulu kumina ukuthi lo muntu engikhuluma naye ungubani. Ngize ngayinika ingane yami ke ucingo ngithema nginika ingane ngaguqa ngamadolo ngasemkhulekweni bazalwane ngambheka uNkulunkulu ngathi ngithwale ngathi uNkulunkulu wami ngizofakaza ngawe ngathi wena phela umalusi wami ngajabula ukuthi bazalwane lezi insuku bevuye kakhulu amahubo 23 ngiyambheka uNkulunkulu ngesikhathi sengisegodini sethuzi lokufa ngendlela bezokwenzeka khona bazalwane abakithi abangakholwa bebezohlazeka ibandla kuthiwa kuphi ukukholwa kwabo mangabe sekunje kodwa uNkulunkulu omuhle wenza isimanga. Uyabona babe nenkinga ebhenki izolo usuku lonke kwavala ka yonke into bahlala bazibakhathali uNkulunkulu ubelwela mina. Haleluya bantwana. Ngithela mase ngifika khona ebhenki ngo report ibheni nesikhathi nesimesi kanje lo muntu ukhuluma ukuthi uzovala i-account yami for 3 months. Yakuntomazana how mama uNkulunkulu sambonga ukuthi akusebenze nje lapha ebhenki namhlanje. Umntwana wami wathi mama ushiloni ukuthi uJesu Kristu uyinkosi ngoba mangabe nje ngibheka isikhathi umuntu akufonele ngaso exactly isikhathi uphele ngayo inetwork ebank ngithi mina yebo mntanami uthi ma ungayeki nje ufakazi ke bazalwane ngizothi bazalwane bantwana baNkulunkulu likhulumeni izwi likaNkulunkulu ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Isivumo lesibabuhlala esitshena ngaso asingesabi ngenenhlethini ukuthi uJesu Kristu uyinkosi hayi bayethuka bona bakudabukelayo ngisho sihamba nabo la sikhuleka khona mangabe ufika ubabingelela ukuthi uJesu Kristu uyinkosi babane nje baphendule ngendlela yabo bangavumelani nawe ngiyibuza ukuthi hawo ngoba abantwana baNkulunkulu bayalazi izwi hayi mase uJesu Kristu uyinkosi bese ngasathi ikhulule ene into. Bazalwane thina esenzele umusa sasentabeni endlu kaJehova sasekhaya lezi asizithathe zonke imfundiso uNkulunkulu asithande ngazo asibonelele ngazo njengoba nje sisentabeni endlu kaJehova kuyabonelela uJesu Kristu uyinkosi.